Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthandwa nesithembu, uncut uthandwa nesithembu, izingane zesithembu uthandwa nesithembu. Wait guys, ngicela ukuthi sixoxeni yazi khona abavelayo lana and le video ngiyenzela ukuthi sikhulume. Asikhulumeni ngo-absent mothers. Asikhulumeni ngomama aba-present and absent ey'nganeni zabo abayizalayo. Why ngivula le conversation? Ngibona la uMseleko mayiveza indaba yokuthi walwa kwiside lakhe into awayilwela angiyazi, angiyitholi, kodwa-ke sizothi revisit previous episodes of Uthandwa Nesithembu and izingane zesithembu zesikhulumi. Why-ke leyo absent mothers? Absent mothers ngizocabanga ukuthi ibona laba kakhulu abazocasukela umayeni uma kufika kwento yokuthi umntwana ona 19 nona 20 akakwazi ukushada, because angazi umakazeni yazi ukuthi umshado yini kahle kahle nokujula kwakhona, kodwa umshado kwi-setup yakaMseleko, uMseleko uyena obeka ama-rules. uMseleko oshoyo ukuthi bagqoka kanjani, uMseleko futhi okhulisa isibongo sakho kuMseleko. Mase kuthi-ke ngoba ngize la ku-absent mother umama, ngeke uthi ingane yakho ena 19 asingakubali ukuba sexually active sizoza kukho, because ngifuna lezo siyilandelise step by step. Ngeke umama uthi umntwana wakho ona 19 owazi kahle ukuthi umqondo wakhe awusangulukile akashadi. Lento isho ukuthini? Ukushada komuntu ona 19 onomqondo ongasangulukile kusho ukuthi lo mama usezoba nezingane ey'ngaki ezimbili asekumele ukuthi ayinakekele. Lo mama lo sekufanele ukuthi abe njani, aphinde abe yi-therapist, because ukushada kukaMpumelelo bengeke kuze kumvimba ukuthi alale noQueen Loli, alale nale ntombazane le eyatrenda because yahamba yoyofuna iwele lalo. Kube khona uNosipho-Cele, kube khona uNompumelelo. Singabala sithi uMpumelelo since simazi kuThandwa Nesithembu usevele nama-girlfriends awu-6 or 7. uMpumelelo before Uthandwa Nesithembu kwenye ivideo la ekhuluma khona noMakhumalo, because sithola ukuthi uke wahlala noMakhumalo eThekwini. Ngaleso sikhathi uMpumelelo ubena multiple girlfriends or ubena different sexual partners, because angazi, because kwivideo siyamuzwa uMakhumalo noMpumelelo bekhuluma ngokuthi hey wema ezazibuye eThekwini ngangaziwe ethi uMakhumalo wena Mpumelelo wawungigila beze bethethiswa uMseleko because shuthi uMakhumalo wayemfihla, kodwa uMpumelelo wayiselala namantombazane amaningi. uMpumelelo makufika uNompumelelo noVuyekazi kwi-birthday celebration ya Mhlophekazi uthi uMangwabe uMpumelelo uwusihlahla, bambiza ngokuthi uwusihlahla ngoba ufana noMseleko. Isihlahla sinama branches amaningi, uyakwazi ukuthi lokho kuchaza ukuthi shuthi uMpumelelo besevele nje sebamukela ukuthi angifuni ukusebenzisa igama lezulu because linenhlamba. Angeke uvume ukuthi ingane ena 19 or 20 esane-character edinga ukuthi ilungiswe ayishade uwumzali o-present. We guys, makwenzeka ne siyaxoxa yimi wena okhona emntaneni wakho as i-parent figure, ngiyacela iba fully present ukuze ezinye izinto ezenziwa amanye ama-choices abhedayo mhlawumbe uyosheshe wabona ukuthi ayihambi kahle ingane yakho ngobani uyobe fully present. La kuMpumelelo noMseleko, kuMpumelelo noMseleko nomayeni ngifuna ukuzama into, ngifuna ukubamba into eniyishoyo. uMseleko uhluleka ukulungisa i-character kaMpumelelo. uMseleko uhluleka ukuconfronta uMpumelelo ukuze adile nalento kuMpumelelo ukuthi mhlambe multiple girlfriends kuzomenza ukuthi ahlonishwe, indlela akhuluma ngayo ngabantu besifazane kuzomenza yena abe mkhulu. uMseleko akafuni ukuthinta leyo part because leyo part izo-expose ukuthi yena uwuhlobo olunjani lukababa, yena uwuhlobo olunjani as a leader. Kodwa namhlanje kufanele sivuke sonke sithuka umayeni because umayeni wathi akakwazi ukushada emncane.
UMseleku ku-season 7 yila akhomba khona indlu endala athi uMpumelelo akayilungisi because manje mayilungisa le ndlu umakoti uzozohlala la, okusho ukuthi uMpumelelo akanayo eyakhe indlu. Bekuyi-season 7 la kukhulunywa khona ngokuthi ashade ubengakabi nale moto ayiphiwe uMseleku. Umayeni bekufanele ukuthi avume ukuthi uMpumelelo eshade enani. Nina bese niyayibona wisdom uMpumelelo anayo before umshado-ke, because ake sithi-ke if uyashada ungenalutho, at least umqondo wakho usuke usebenza ngale ndlela leyo yokuthi uzokwazi ukhandlisha ekhaya, uzoqala from somewhere, ube nomndeni, ube nekhaya, ube ubaba wekhaya. But into yokuba ubaba wekhaya akusinto yokudlala. Manithi, hey, guys, please, bhekana abantwana benu, and akekho futhi okuzokusola ngezinye izinto. Khona ezinye izinto, uyabo uThando, ngiyaxolisa usengenza ngayo example, uThando waDlamuka. uThando njalo mangibuka season 1 or season 2 of Izingane Zesithembu, ngihlezi ngiba nombuzo ukuthi abazali bakhe bavumelana, because abazali bakhe yibona abebezomgqugquzela nanini ukuthi Thando yenza ukuthi, Thando wenza ukuthi, bembonise ngezinto ezizokhulisa uThando as umuntu wesifazane, as intombazane engagcini iba enye into engaba yiyona. Ngoba lapha yakadlamuka into esho uThando ukuba unkosikazi wakadlamuka, ukuba unkosikazi wakadlamuka kusho ukuthini, ukuba iphelele lapho siyacela wenza yonke into athanda ukuyenza. Nina-ke guys animbizanga uMpumelelo ngokuthi usiyacela waseWoolies because ngikususela nje ekhanda. Kunezinto enizibukile mhlawumbe mawulibona ushintsho ulibona manje. Awukwazi ukuthi ufike wathi wena uMpumelelo usiyacela waseWoolies manje usuzothuka umayeni. Uyabona ukuthi asicontradict. Ngeke futhi uthi umntwana ona 20 angazi-ke kwabakini, abafana bakini, umntwana ona 20 akashade, eshade into eyaphi umqondo wakhe ungasangulukile. Ukushada kwakhe bekuzomvimba yini ukuthi abe nama-sex tape? Ukushada kwakhe bekuzovimba yini ukuthi unkosikazi wakhe uzovika ama-STDs or STIs? STIs into yangempela nina guys, STDs into yangempela. Nalento yokudla iphilisi ukuthi ungalidla elinye iphilisi into yangempela. Siphuma la kule nyanga bekukhulunywa khona ngendaba yegciwane, angazi ukuthi kwenzakalani. Wayinizwa ngiphathisa ngekhanda. And le video mawilalela ungayicabanga ukuthi ayokudefend umayeni, sikhuluma iqiniso njengoba linjalo. We guys, bhekana abantwana benu, khulisana abantwana, vele bazokwenza ama-choices amanye ongeke uzowavuma, bazothatha ezinye iy'nqumo ongeke uzowavuma, kodwa as a present mother angeke ukuthi ingane na 20 ayishade ingenalutho, ime nje. Wow, hey, ngiphoxekile. uMpumelelo season 1 of Izingane Zesithembu, into esasisho selihleba nani kubi-ke phela ukuthi sizoxabana ney'ngane. Sathi uMpumelelo akaboni yena ukuthi into evelile akuyena, yena ucashe ngobaba wakhe. Mangathiwa kulento leyo ukuthi ulethani etafuleni, uMpumelelo uMseleku uletha uMseleku kuphela. Impilo esponsored usacela kubaba wakho yonke into, umuntu okufanele usashade loyo. Also-ke if you blame umayeni, ngicabanga ukuthi umayeni uyena present mother, uyena present parent figure. Kodwa mina engikuzwile ngoba wena usukhohliwe laphaya before uMseleku akhulume lento yokuthi ufisa ukulobola, ekhuluma ngey'ntombi eziwu-2, wathi umfana wami ngiyakhuluma naye. Umfana wakhe kusenza amaphutha amaningi, senza izinto ey'ningi ezi-wrong, yena useyasaba futhi ukuthi uyokhuluma nengane yakhe, ekhulume ngeqiniso, because ukuthinta lezi zinto ezi-negative, ukucorrecta lezi zinto eziyamaphutha, abantu bazoqala bethi uMseleku uhlulekile. Kanti-ke kuyenzeka we guys, ingane ziyakhuliswa ngey'ndlela eziy'khethela ezinye izinto, and umzali akanalo iphutha, kodwa iphutha ekutheni umzali afukamele into e-wrong. Ithi lento mayisemjikela ufuna ukublame abanye abantu. uMseleku uyakhile le nyakanyaka, usebona ukuthi because social media kunabantu abangasabi ukuya kwi-page lakhe bemtshele ukuthi awenzi kahle. Kwalendlu le uMpumelelo abekhonjiswa, oh guys, hey indaba zabantu. Kwalendlu le uMpumelelo abekhonjiswa yona sekuthiwa uzoshada, leyo ndlu leyo umacela ukhulumile ngayo. Why? Because kunesithembu, kwathiwa ulwandle-ke yena waqala futhi uMpumelelo waba ney'mpendulo ezikhombisa ungahloniphi.
Umseleku waze wathi uMpumelelo uyayilwela. Umseleku wahleka ukuthi isithembu somjolo asikho. Umseleku ofanayo lo obethi ubelwa sizovuka sithuka uMayeni-ke because uMayeni kuvela ukuthi guys, abazali abayi-embrace imjolo. Why? Bakhule kulesa sikhathi obekutholakala ukuthi uyajola ushawe. Bakhule kulesi sikhathi ukuthi mangathiwa ububanjwa mhlawumbe ungeniswa ebusuku kuthiwe ingane kaMabandle iphindiselwe ekhaya. Abazali baphuma kuleso sikhathi kwase kuba khona thina. Nathi ithuba lokujola besilithola ngokuthi usuqeda ugrade 12 uyohlala e-university, usuzoqasha, uyohlala emqashweni, eresi or wherever la ukhona. Lana-ke senibonana khona niyingane. Kodwa phambi kwabazali yonke lento besiyifihla. Abazali-ke bethu bona abaphuma kulesi sikhathi bebeshawa kusona beshawela umjolo, akulula uma esebenza ukuthi naye i-girlfriend azi ukuthi enze njani. Thina futhi masifika kule nto ukuthi uyaqala asithathe kanje step by step, uyaqala ukuba uma wengane uthola umntwana, uzokwenza amaphutha because usuthola ingane. Uyaqala ukuthi ingane isikhulile isiyajola, uzokwenza amaphutha because usubhekana nesigaba futhi esinye empilweni ongasazi. Namhlanje kufanele sithuke uMayeni siyabantu besifazane, simthukele indaba ewuhalf esingayazi. As if uMayeni uke waphila before wakubuka ukuthi kuba uMother-in-law kuhamba kanjani, alungise lawo maphutha. USemayeni osadila namanye nezinye inkinga zakhe ezenzeka emshadweni, bekufanele avumele uMpumelelo ukuthi ashade akhe isithembu, akhe inganekwane, uMseleku amvumelayo ukuthi akayakhele inganekwane. Ekugcineni irresponsibility yonke isale noMayeni. UMseleku akangakhulumi into engaphelele. Guys, ngicela ukunifakela into ya Bhutusku. Ngiyazi ukuthi indaba yabhuti uSikho ngiyifaka ibambe nje kwindaba ewuhalf, angifuni sithathe onke ama-angles. Yabo kuyona yonke lento iyakhulunywa ngobhuti uSikho ukuthi u-absent father nani akukho engikubeka eceleni. Okukodwa kodwa akwenza akakwenza engicabanga ukuthi masiyibheka leya mali ukuthi monthly wayifani, kungenzeka ukuthi babevumelane ngayo. Right? Mina ngikhuluma ukuthi ezinye izinto asiyizilwe ngeqiniso. Ubhuti uSikho kunendaba yakhe yavuka nathi samangala ukuthi hawu bekukho enye ingane kanjani. Angizuthatha-ke yonke indaba yendaba. Ngilana ekutheni into ayenza waveza ukuthi ngenyanga ekhona ama-accusations, zikhona iy'nkulumo, kukhona futhi izinto okufanele ukuthi beyilungise ngendlela bayilungisa ngazo, kodwa ngenyanga angakaze azizaphazama ekufakeni imali. UMseleku-ke yena ubelwa ndlelani because ukulwela ingane asazobe ayiphi allowance, asakushada umuntu amnikeze allowance, akushada umuntu naye ahluleke ukukhuluma naye. Besiqala mhlambe ku season 8 ukuzomsoleka ethi enye into eyingozi ngoMpumelelo ukuthi akamlaleli. Sabuka ukuthi iyingozi-ke ukuthi kuthiwa umuntu onganamuntu okuthiwa lo umlalelile, umuntu lo kufanele ukuthi ashade. Mhla kuba ney'nkinga emshadweni wakhe uyobe ekhuluma nobani? Guys, sengiyishilo yonke lento because iningi ngicela nazi ukuthi STDs, STIs izinto zangempela, izifo zangempela ezithathelanayo. Nalo PrEP lo ofikile kuthiwa uphuza ukuthi ungaliphuzi iphilisi, yinto futhi ekhona ngempela leyo. Lezi zifo zikhona ngempela and ukuba single akusolo oqala, akusosona isono. Ukuzikhetha futhi wena akusocala, akusosona. Ukungabi nandoda akusocala, akusosona. Ukuhlala ungayiviki lezi zinto because lezi zinto lezi niyayivika nginibonile manje ngiyarealize ukuthi hayibo khathi njani enike lento leyo kuba present mother or present father ayihambi ngemali kuphela. Fundisekani-ke into ekufanele ukuthi nifundiseke kuzo, kodwa ama-STDs ikhona, STIs ikhona. Nalesi-ke esinye isifo esingakwazi ukukhuluma angasho kahle because abantu bayacwasana, sibalekela lento ye-stigma, sikhona. Mina
Uma sesifike la sesikhuluma khona ngomayeni sesithi-ke waze wama-expose uMsele ngiyayenza leyo video ngicabanga ukuthi izoba sekugcineni. Okwamanje sisala ukuthi uMsele ulwile kwasho kwacima kanjani. Mina sengibuza ukuthi ngibona ukuthi iy'ntombi amantombazane awu-6 ngokwe-TV akhona futhi amanye amantombazane before lawo awu-6. uMpumelelo bezoyeka yini ukulala nalawo mantombazane because useshadile? Into yokuthi uTirelo wayekhalela uMsele ukuthi baba ngicela umtshele asebenzise ikhondomu ngoba ngiyasaba ukuthi ngaba ngingagula senginaney'ngane, ngicela asebenzise ikhondomu. uTirelo ukucelelani kuMsele? Kushuthi uMsele kabona ukuthi usangayisho lento izwakala Impumelelo because uma yena simzwile esho ukuthi angizange ngikufundise ngekhondomu. Lo yababa omdala ofike kwizingane zisithembe ekhuluma noMpumelelo embuza ukuthi uMpumelelo ikhondomu yayisebenzisa. Yabo ukuthi ngibala mina abantu la Msele umayena uma Mpumelelo okhulumile ngekhondomu. Omunye ubaba lo owavela sengikhohlwa kwathiwa uyini kodwa into ephathelene namasiko wakhuluma ngekhondomu. uMsele kuyena ogqugquzela isithemba kakhuluma ngekhondomu. Noma-ke mhlampe-ke noma-ke kuyagezwa kwishawa iphume yonke lento le eyokuthi masulale nalo kukhona isifo guys enye khona enye i-STD or STI i-affecta ngisho umqondo. Yabo kuyona yonke lento engikhulumayo ngikhuluma nama-viewers. Nimkhiphe uvuyo sazi ukuthi into mhlampe iqale ngaye okukhulunywe ngaye ukuthi nje ngifuna sikhulume ngalento le. Hayi ngishocked ngabantu besifazane, ukuthi nina i-value yeni niyifuna emadodeni kabi, niyifuna kumuntu oyindoda kabi. Ngale ndlela yokuthi lento eshiwo uMsele inkulu ngaphezulu kokuthi uthuka umayeni ungakubuki wena ukuthi ukushuya kukaVuyo uSibindi umsindise ey'ntweni ey'ningi. Labo amahle bayikhethele ukuthi bazovika ukushayisana kwalezi zinto ezobe yishayisana ngoba into ephuma ingenela ayazi ibe clean. Ngaze nganibuza futhi mina ukuthi yini indaba kulula makuMpumelelo ukuthi sikhulume lento ngabe ngacabanga ukuthi lapha yakuthanda nesithembu sisuke sibuka abantu abadala. La uMpumelelo simdala kunaye kulula ukuthi sikhulume ukuthi kunezifo zocansi ezithathelana ngokuthi ulale nobani osukaphi. Kunezifo zocansi. Hawu weJesu. Kunezifo zocansi. Kunezifo ozithola ngokuthi ulala nomuntu oselale nabanye futhi. Kugcine futhi kungasaziwa nakuthi lento le sisuka kubani ngoba lento isikingene lapha yangena lapha ulindile umuntu. Lento niyifisela amantombazane eni. Hayi bandla. Bye.